uNkulunkulu edala ekuqaleni izulu nomhlaba. Asithi nje from verse 3 kwase kuyi recreation, kubekwa kabusha izinto ezazikade zikhona ezimosheke ku verse 2 Genesis 1. And kwamthatha uNkulunkulu 6 days esebenza, kwathi ngosuku lwesikhombisa waphumula. Wayengaphumuli ngoba ediniwe, wayephumula ngoba sowudale umuntu yena uzobusa ezulwini, umuntu abuse emhlabeni. Ngosuku lwesikhombisa iBhayibheli lithi uNkulunkulu waphumula. Sondela mntanami, akushiwo akungengoba wayephumula ngoba kodwa wayenika umuntu ichance. Sengenzile ake wenze nawe ubonakalisa amandla okubusa kwakho.